Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele yabingelele shite limhlophe MC Pholobaso propaganda yasabeka bathu sixhivize singasuku rapperapa ngowaraphelelo fentomini zawuqede bale bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wakadla ngeinduku singayiphethe ngabatshena athi umthambo wegazi le ntombi zanga kini ezayifuna uzolahla uBeetroot emashiti namhlopha kithi kodulela umfoka agqula amagqula ntombi yagqula emzini yasibaleka nepitiko lengane bathi uhlehlile ozube ngesonto elizawona ubusuthi ugebhela amasaladi shame disappoint nangesonto elizayo usengase uhlehle futhi wena ubusuphethe impelpelpele hambo lahla leyo nto naleyo sawoti ngoba usazophila lo mfana ya yili shite limhlophe leli libhakuza lapha liphinde libhakuze lapha namhlanje ngibhakuze endaweni lapho omhlonga bathi khona impela yabo babonga umdali nje ukuthi besiza abantu besabantu bethu ozobona into engifuna nawe uzibize ngomunye wamasheya kule ndawo bese ethi umhlonga hayi mina ngiyogila imgcuwa yami la ngiyogila imgilingwane yami la njengoba nakamkhapha sikwamukela sikubingelele sikwamukele ku Siyaviva TV1 sikuphi ithuba bangabakho abantu mapholo basiyabingelela kakhulu sibingelela bonke abantu emhlabeni bonke abantu ezweni likaNkuluNkulu sithi camagunzi sithi emakhosini sithi thokozani sithi bayede sithi emakhosini siyabingelela mapholo basikuleyo ndawo yokuthi ukuthi umuntu mesinyathele khona amapholoba suke sifana ukuthi sisolanda amandla amasha amapholoba Kuyintokozo enkulu ukuthi sikhulumisane nawe njengenyanga enesibindi futhi engenamona nebathandayo abantu bayo. Ngiyakhumbula ukuthi kwaMhlongo kubantu abathi bafuna izinto zenhlanhla ikhona into ebizwa ngokuthi isigubhu sewashi kanti futhi ikhona into ebizwa ngokuthi iselfoni eyisigubhu ikhona futhi into ebizwa ngokuthi isigubhu seringi. Abantu bayazi ukuthi lapha kwaMhlongo kuyaphileka ngo30,000 rand uyakwazi ukuthi impilo yakho ingaphindi ifane nakuqala. Futhi kuyenzeka ngezinye insuku uthi ayabeze kulungile bephethe uhafu wawo lo 30 ngibalekelele ngibanikeze lokhu kudla nami engakushiyela uma wami ngaphinde ngakunikezwa abantu abakhulu abaphethe impilo yami. Yafuna ukuthi sikhulume sigxile ngento efana nodumba kaSibumbo ophuma kaMhlongo ohlukile. Yafuna sikhulume sigxile sikhulume ngozinto ziyenzeka ophuma lapha kwaMhlongo futhi abantu abalokho bewuncome njalo ukuthi ngo7500 wenza izimanga njengebhodlela elithembekile nelikwazi ukuguqula impilo yomuntu isho kuthiwa kade enoshisa nyama omncane sayibone seneCarwash after Carwash ayibone seneLondon kodwa namhlanje ningizimu Afrika sizoke sigxile kakhulu ekuthenini wena ongakazi uthole lokho kufundiseka noma leso sikole kudokotela uMhlongo ngezinto ezenzeke eminyangeni namhlanje ukwazi ukuyithola dokotela asixwayisizwe nje iqala ikhona yini into ekuthiwa having a speed iyathenga futhi imali esheshayo mapholoba imali esheshayo ayikho into ekuthiwa imali esheshayo okay into ekuthiwa imali esheshayo ayikho into ekuthiwa imali esheshayo imali yamagundana ayikho into ekuthiwa imali yamagundana emapholoba okay kuphela izinto zonke ziza ngokudlozi zize nangoNkulunkulu izizoza nengwakamakhambi pholoba ukuthi thina mase kulungisela izinto ubamba la kubambeke uthinte la kuthinteke kodwa imali eyisipiti nje emapholoba ayikho abesifazane nezinsizwa eseyiphuma egodlweni zabelaphi bendabuko babuya bakhale bethi mapholo basesiphelile laba abantu bayasidla owesilisa udliwe endaweni ethile owesifazane udliwe endaweni ethile ngoba kunespontshe esigodlweni mhlawumbe ke uyithinte lento yokuthi imuphi lo muthi ekufanele kulalwane kuze usebenze inyanga ilala iclient mapholoba abanye abantu basuke begcina inhloso zabo okay ayikho into eyihlungu njengokuthi uze eminyangeni uzolashwa kanti inyanga igcina ihahela mapholoba le mithi ke vamise ukuthi limaza abantu ile mithi abantu abathwala ngayo mapholoba ukuthi meke walala neclient uthatha inhlanhla zakhe lo muntu imezoza kuwena nyanga kuba ukuthi usebenza kakhulu kanti usebenza ngamandla abantu mapholoba kodwa lapha kaMhlongo ayikho into ekuthiwa ispontshe mbheke esigoldweni ayikho into ekuthiwa ucansi ekuthiwa kulalwa kulona mapholoba ngenxa yokuthi ngisho usuyibhula asuvala umnyango mapholoba ngwasiqondile nje nonkosikazi mapholoba esigodlweni khona abazali khona yonke into mapholoba ekutheni ayikho into engayenza wrong kahle kahle iya ngokuthi ufundiseke kanjani udle ziphi inkamba mapholoba wathwasa kuphi waba inogobela ngoba damost yethu asinabo mawugobela thina abanye mapholoba dokotela omkhulu ungomunye bodokotela onamathwasa inqwaba unyaka nonyaka mapholoba ngifuna ukuyithola nayo leyo ukuthi ithwasa mase lizophothula liyayidinga ni upgrade yocansi
kuze likwazi ukuthi libe namandla. Cha mapholoba akwenzeki mapholoba. Okay? Umuntu osezothwasa usuke nomyeni wakhe noma usuke noma wengane noma usuke nobaba wengane mapholoba. So akukwazi ukuthi ngokuzofuna uthisizo sengizothatha lo advantage enjalo noma sengizothatha lokuhlupheka kwakhe ngikwenza injabulo yamapholoba. Ayikho into enjalo ekuthiwa upgrade ngokuthi ulale nomuntu ungathandani naye ungazwani naye ngavumanga wena ngajabulanga. Kunabantu abangazazi ibongo zabo Yes. abafika kunina bengayimisele futhi ukuthi bephinde bezazi ngoba wayikhuliselwe indiyel thizeni noma wayikhuliselwe umlungu thizeni wa-adoptwa nje la ihlaliswa khona abantu abatholwe emgqonyeni noma abalahliwe noma ekwatholakala ukuthi uma wakhe weza kahle wathi ngingahluleka ukuyondla lengane ngicela ukuyishiya la uhulumeni angibhekele yona wase-adoptwa-ke from lapho kodwa uyabona ukuthi uney'nkinga mani ikhona indlela yokumsiza umuntu onjalo Ikhona mapholoba. ukuthi asazi isibongo sakhe noma akangiqhubeke kushayela umthetho njengenyanga ethi angifuni kwakusasa kodwa ngifuna mina ukuthi ngicebe kusasa. Ikhona mapholoba kusuke kungabalekanga kokunye mapholoba ngenxa ukuthi vele nje obekhule ngalendlela akukho vele asayosiza ufuna alungise yena ukuthi kuledlozela kulona elilona elimembethe mapholoba bakhuliswa kulona alungise izinto zakhe kulona mapholoba. Ngenza iphutha khuleni kwami ngaduba into engangiyinikezwa ubaba noma umama ilokhu ivela lapha engihlola khona ngifuna ukuthola ukuthi ngingasizakala kanjani kwamhlongo ngoba kulokuvela ukuthi ubona ungenayo nje imali waduba u10 wawunikezwe ubaba wakho awubona umncane uyingane. Ayikho into ebaluleke njengenhlambuluko mapholoba contact inhlambuluko yabantu abangasekho. Okay? Contact inhlambuluko yabantu abangasekho ikhona abantu abaphila ngamaxabene ubhuti nobhuti usisi nosisi umakhelwane nomakhelwane kodwa kuzoba khona inhlambuluko yabantu abangasekho le ngabantu bangasekho ke iyona le esebenzisa umuthi mapholoba ngenxa ukuthi phela akwazi ukuthi ngahlangana umuntu ongasekho nomuntu ophilayo nje uqoqo kodwa kuba ukuthi kusebenzisa amakhambi kuphehlwa inkamba mapholoba kushisa okushisayo kuhlanganisa umuntu ongasekho nomuntu ophilayo ekuthenini ingane iqolisele kumawayo noma ukubaba wakhe ukuthi ma kunje ingenxa ukuthi mina ngasuke ngaphuma ekhaya ngashaya isicapha ngahamba ngayofuna ukuhlala ngaphandle nje mina ngafuna ukuyiphilela impilo yami kodwa lonto yenziwa umuntu ogobela noma umuntu oyinyanga mapholoba ngokuhlanganisa amakhambi ukuhlanganisa umuntu ophilayo nomuntu ongasekho mapholoba. Ake singene kule sithembu umamncane Yes. usukumile Yes. manje ubaba uyakuthanda ukulala kamamncane iyavuka induku kodwa kamamdala ayisavuki ishengazama kangakanani kukhandiwe kwakhiwe mapholoba lapha into eyakhiwayo leyo mapholoba leyo thina sinazi induku zenjalo ezifana kahlahla umbanga umuntu usuke embangweni mapholoba lo mamncane noma umamkhulu kukhona into ayiphuzayo mase ezohlangana nobaba khona ingcaba ayithathayo mase ezohlangana nobaba ukuthi kwaba akakwazi ukuthi avukelwe imizwa mekuyena kuphela kodwa mengekho kuyena ngeke iphinde ivuke mapholoba umsebenzi wethu siyakwazi ukuyifaka siyakwazi ukuyikhipha mapholoba lonto enjalo. Dokotela unaso isixazululo somuntu onenkinga yokuntshontshiswa emsebenzini une problem nje yokuthi uyantshontshiswa yena. Yes. Kuthiwa nje hawu ukulahle ukuthi usubani bani lo. Yes. Nokuthi makufunakala umuntu oye short time uwe. Yes. Ikhona into enjalo? Ikhona mapholoba into enjalo. Ikhona lapha kamhlongo Iqiniso mapholoba ikhona nje into enjalo ukuthi umuntu nje antshontshiswe ngisho engazi lutho mapholoba. Omunye mapholoba kuze kudabukise ashintshe imisebenzi kube khona into azofika ngemva kwakhe yena afike eqala emsebenzini kodwa mase kukhishwa abantu kuqalwe ngaye kade afika mapholoba leyo nto iya ngokugazi lomuntu noma iya ngomuntu ujina ayisebenzisayo ukuze kuthiwa indoda iyophila ngeinqumo zayo mapholoba kodwa indoda mawukuthi imfiselena ngokuthi iphumelele mapholoba iyakwazi fanele ibheke khona impilo yayo izoba yinhle mapholoba kuze kuyophetha. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele lami igama ngingu-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo umfana wase-NDW no divorce woman nawe Daliwoza no dogs wanted angithi kuthiwa izinja i-divorce into engafuneki kwelakithi ngiphuma ke emalangeni endwedwe emgababa ke eduzane nje ngani zakwethu nolwandle isitobhi ma ukuthi ugibela itekisi usuke eThekwini noma usuka la usuka khona usufikile eThekwini phela impela hamba wena ufuna amateksi emgababa bese wehlike lapha esitobhini esitolo kwamthathelwa uyobusubuza ke kwamhlongo ubuza impela uthi kuphi lapha enginebandla lezayona elikhulu esangomeni enyangeni ekugcwele khona izangoma ikuphi lapha kamhlongo bazokuyalela ukuthi nakhe lapha yana letsizwa ke ngani zakwethu izalwa ugobela ukhokhovula isalukwaze besazi umhlaba wonke jikelele siyisangoma esithwasisayo esilaphayo fikisha belungu lapha kwamhlongo bezolashwa umhlongo bedlo sweet yabona labo sweet laba abatholakala makuthiwa hayike la uphuma emkhumbini bekhula kanti ngelinye ilanga uNjomane uyena lapha belunga lapha amaChina lapha amandiya ngiselapho ke Njomane yini ebeka kakhulu abantu
abaholunya uhlanga lapha esigodlweni sakho yini lo nayo Mapholoba phela umuntu nomuntu kuba khona izinto azosekela ngazo Mapholoba. Ake ngikusho lokhu Mapholoba noma ungaba nespa ube no boxer ube nani intolo ezinkulu kodwa ubokwazi ukuthi isitolo mekwathengwa kusona kakhulu kusuke kukhona ukungenela kwesandla sethu Mapholoba. Yabona? Okay. China store thina sinayo isandla kuphela sikwazi ukutshela wonke umuntu. Ezitolo ezinkulu sinaso isandla Mapholoba ngenxa yokuthi sihlangana nabaphathi bakhona Mapholoba ngoba behlangane nabanye abantu abasizakala kaMhlongo Mapholoba abawosomabhizinisi. Ngoba sicela ukusho lokhu ngeke sigqaje kodwa ngoba sakuphiwe idlozi. Mapholoba ngisho abantu abaphethe izitolo ezinkulu thina abantu abamemba yafika lapha bazokhokha imali enjengemali befuna izinto. Ibona ke labantu abasilandela amaChina abasilandela abelungu basilandela amandiya ngoba ekusebenzeni igcina sekuthembakala Mapholoba kuba ukuthi nombani uyamtshela khona umuntu oneqiniso ongakwenzela lento oyifunayo kodwa engingafi umuntu ngoba into engigabe ngayo ukuthi into ezokuphila mina noma izinto ezokuphakamisa noma izinto zokulekelela umuntu akufi umuntu Mapholoba akekho umuntu ofayo. Asixwayisa iningizimu Afrika izinyanga ezisebenza kahle nezijulile nezilekelela abantu ngeqiniso njengodokotela uMhlongo ziyahekwa ngendlela eyisimanga because abantu banenkolelo ukuthi ngoba kaMhlongo kuyagcwala masingathatha inamba yakhe singaqola abantu abaningi kusukela namhlanje ke siyawuhlaba siyawulawula sithi nanoma ngawumuphi umuntu othi udokotela uMhlongo faka imali esitolo noma faka imali ucash send noma wena hamba eSpa noma uPep noma uShoprite ayisetshenzwa leyo nto Faka imali ezitolo. Isho kuthiwa ngabe isebank uqobo uma ingabhalanga yathi dimba akusiyena uMhlongo loyo kanti futhi isho kuthiwa iyabhala kanjalo unelungelo lokucela ivideo call ku WhatsApp umbone uNdlomane bese uqinisekisa ukuthi imali yakho iye la bekufanele iye khona. KwaMhlongo izinto ziyakhoriya kodwa kamkhoriyela umuntu angamazi nangaxoxisananga naye. KwaMhlongo kuyahlolwa ukuhlola kwakhona kuyimali engaka ku 500 Mapholoba mozofika esigodlweni kaMhlongo mokwecingweni kuba 1000 rand kuphela. Njomani ukhona izinto ziyenzeka utholakala ngamalini 7500 izinto ziyenze kumenze Njomani iwashi isigubhu sewashi litholakala ngamalini simile nje ku 30000 Mapholoba isigubhu sefoni 30000 isigubhu sering 30000 Mapholoba umuntu othi mina ngifuna ukuzothola ibhafu nje ngiye ngithi ukuhlambulula amathunzi amnyama yes akenza no 2500 nje kuphela lo muntu Mapholoba Ningizimu Afrika Africa worldwide inamba igcwele la escreenini wena okwakho ukuthi ushayile uMhlongo njengamanje ukwazi ukuthola ukusizakala njengoba sibonga kuba kanye nawe siyabonga kakhulu siyathokoza siyacama gusha Ningizimu Afrika Africa worldwide sibonana kwivideo elandelayo iziko elabelaphi